ngazilahlele ngewindi ngathi mangithi la second floor sekugcwele intuthu akusahambeki akusaphumeki. A fire broke out in the early hours of this morning at a building. Ukubona eflatini vele ngana peace vele abantu bahamba kuze kuse epassagini angithi gudu yabo bayamemeza bathi kuyasha ngithi hayi mhlawumbe bayibasitake ngoba ngiyacabanga ukuthi abantu lapha abashonayo 100 something. Mina ngiyamxolela umuntu ohlele lokushini sana umuntu ohlala lapha serious kuthiwa ngikhona ngiphuma ngewindi ngabe mhlawumbe ngashonela khona lapha. Before we continue with this episode, I actually want to tell you guys about FY2 glasses. Anyway, guys, I lost my glasses last week and I didn't know what I was going to do. But Phi2 reached out to me and they helped me with some top premium glasses. If you are looking for top premium glasses like these, make sure that you go to www.phi2.com. That's phi2.com and get the top premium glasses in the world. But before you check out, make sure that you use my promo code Justify20 to get 20% on all the premium glasses that you buy. That's Justify20. Justify20. Let's continue with the episode. Bafo's all right? Yeah, ngiyaphila puti. Ngezwe kuwena. Yeah, good to see you, man. I'm good. I'm happy to see you. Nami ngiyajabula ukuhlangana nawe. Mtshela igama, ubani, ubuyaphi? Igama lami nguPhumlani Isibongo waHadebe. Ekhaya kuseNatal, eJozini. Yebo, endaweni esemakhonyeni. Okay. Mina ngiyazi le ndawo, kusho ukuthi kumele ngifike that side. Awuzofika ngolunye usuku kuleyo. Kusho ukuthi khona inyama right that side ingafani nale nyama le yaseGoli. Yayibona le. Yazi yafana but umehlo wazi ukuthi lena ihlatshwa manje idliwe manje. Manje yaseGoli yabo ihlatshwa namhlanje izidliwe mhlawumbe after 2 days or after 2 weeks yayibona le. Uthi ufike la eGoli la ufikisa yini kwenzekela? Ngisuke emakhaya ngize la eGoli ngizofuna amatoho ngiyofuna umsebenzi. So ngahlala la eGoli ngathola itoho ngasebenza maybe amaqamba namanga 3 years. So ngokuphela komsebenzi la ngangihlala khona ngangasanayo imali yokurenta. Adibana nomkhaya bami bebehlala kwelinye iflat elikuDelvas lapha Delvas noMashaya kuthiwa khona kuse shelter abanye bathi kusosindisweni. So le flat leli kwakuhlala abantu babehlala mahala ukuthi abanye bethu babe nepowers bekhona enzenjani bayirentisa abanye abantu ne phakathi kweflat. Phakathi eflatini. So lapha na umuntu wayekhona ukuthi ebe nezindlu engaki mhlawumbe unama room ayi10 awakhe awa owner self. Yena uzohlala endlini eyi1 la wayinani yawarentisa should yini uma stand eflatini. Hayi mkhaya ungathi angiunderstand le ndaba lo kwenzakalani kahle umuntu ukuthi abe nama room ayi9 eflatini should le flat lena yathini lali hijackiwe. Abobani labantu laba hijacka lama flat? Abakhona ngathi ama super khona la eGoli. Ngoba kunzima ukuthi ngimenishe igama lomuntu ukuthi ubani ngoba kusasa uzobe sengigijimisa. Uyangithola. Abantu abarenta kakhulu amaZimbabwe kancane arent. Barentisela kakhulu oMalawi. eGoli. oMalawi kakhulu abarentiselayo. So umuntu mafuna iroom eflatini uzobhadala malini? Wayekhipha maybe boma 1.5. Wayekhipha boma 1.5,000 kanjalo. Kodwa yengibi ngaphansi kwe1000. 1000 oboma 1.5. Sometimes masibheka lapha ku TV sikhona ukubona ukuthi khona amanye ama flat phakathi kwawo ngathi kunama imikhukhu so ngathi bashaya imikhukhu so Kunjalo. Lapha ngathini ngathiwa anti yabona lapha eflatini la phansi angithi kufike kube iparking angithi. Angithi vele imoto singa sebele hike bal hijacker phansi akusuke ngasengana imoto angithi. Bona bonza njani? Bozathatha ama boat bal divide phakathi. Uyangithola? Ba divide phakathi. Yini? Kungena abantu.
kuhlala abantu berent. Abanye bethu bahlaliswa yini isimo. Andivele lapha amanzi for free, ogesi for free. Uyangithola? Yeah. Uma stenda uya understand ukuthi ngizoqhama ne800 rand ngimtshele ukuthi no, anginamali akusebenzisanga. Vela ngihlapha laba ngitohozi maybe ngiyadayisa, ngimnelo 800 rand, ufela uzo understand. Uzoyithatha. Mara akukho safe. Akukho safety. Ngoba lo mlilo lona mangiqambona manga kwakuyi 17 ya August. Around 10 or 11 ebusuku umlilo lo waqala phansi. Mina ngangihlala e3rd floor. Okay. Mangihleli yabo angina ukubona eflatini vele ningana peace vele abantu bahamba kuze kuse epassagini. Angizokuru yabo bayamemeza bathi kuyasha nje hayi mhlawumbe bayistake. Hayi ngilaye ngiqhubeke. Yabona umlilo mawusho ukuthi uphatha ngathi isithongwana ngathi ungalala yabo hayi manje ngiyezwa ngizwa ngathi kuyashisa manje. Kwenzakalani? Ngithi siyabuka phansi ngibona abantu bayamemeza bathi balekani kuyasha. Lapho mina indawo ngaphuma kuyona ngangiqamba abantu ngayikhomba ukuthi ngayikhomba. Yabo nje lesikali sesila. Yeah. La nganqamuka lemhlathini. Ngazilahlele ngewindi. Ngathi mangithi la second floor sekugcwele intuthu akusahambeki akusaphumeki. Omunye umfana waphiliza iwindi wayilahlela phansi nami ngamlandela. Mkhaya usho ukuthi lesikale ngicela usondele kancane ngifuna ukuthi ngisibone mawungajika so. La even umuntu uyanginakisisa wasibhekena la mhlawumbe la yabo ngathi uvuvukele. Yeah. Iyanganqamuka la. Ushayini lapha? Ngangiqamba manga. Ada ngawela or phezukweje in angibonanga next mina ngalapha ngaphaphama khona phaphama ICO. So the place was full of smoke kahle. Kwagcwele intuthu kungabonakali ngihishekile. Ngoba ngiyacabanga ukuthi abantu lapha abashonayo 100 something. Ebhedlela ezinqwaba yasasigcwele ebhedlela. Yabo. Nqwaba. Into ebhlungu lapha okay. Abantu abashisa lapha I'm sure. Lapha nangithi phansi lapha. Abanye bethu bamaZulu babedayisa ama drugs lapha. Kuhlala amaTanzania lapha adayisa ama drugs lapha. Uyangithola? La mkhukhu lantho yayingekho. Babe ngeke kwangeke kushe lapha. Uyabo? Yebo. Kodwa namanje ubulungiswa bakhona akubonakali. Sazama sabhalisa bathi asibhalise in. Abanye abantu babengenela imali bangenela u4000 abangahlalanga khona lapha, abangalinyelelwanga khona lapha, abangashonelanga izingane. Uyangithola? Imali lapha nokumele inika abantu abalimalela abebehlala khona kodwa bangayitholi athola abantu bebengahlali lapha Wena uzange uthola nix. even she sent. Sicena ngokubhalisa ama forms sigcwalise in. Bathi bayabuya baphinde bebuye futhi kanjalo kuphela. Mkhaya ungitshela ukuthi bawuhlala ku 3rd floor. 3rd floor. Uwele kanjani ku 2nd floor? Lapha angithi mina ngawela sengiwela ngaphandle ngadiliya ngiya kuphi kwi 2nd floor. Mangidibana nomunye umfana vele uyabaleka naye. Sangena kwenye passage kwakuyi toilet leni ngasasebenzi. Sangena kulona wafuwa bhodloza iwindi waphuma ngewindow wawela ngale nami ngamlandela. Mina ngibonanga ukuthi ngafika nini phansi kwenzakaleni ngapha mase ngiphaphama nje esibhedlela sengiqhunya imshini. So wele phansi grounding phansi. Uthi mina ngafika kwenzakalani ngapha mase ngiphaphama esibhedlela. Kodwa khona ngiphuma ngewindi ngiyakhumbula. Sibaleka.
Bekwenzakalani inside? Bekune abantu bascreama, bekhala sisani. bekhala bathi sizane yabo but akusimina ngedwa engayiphosanga ngewindi nwaba maybe yafika ku 50 something basidedela ngamawindi bashona abanye mina ngaba nenhlanhla ukuthi ngasurvive ngaphila. Awungitshele le ndawo le kahle kahle ufike la eGoli la and bowufuna indawo. Uyithole kanjani le ndawo le? Indawo mina ngiyithole ngophelelwa umsebenzi so ngakhuluma nomnye umfana indoda yazi kuyabheda man phela umsebenzi so ngoba lapha noba ngarenti kanjani kusuke anginayo imali yokurenta wathi hayi no ngihlala lapha la engihlala khona woze sizohlala kuphi la engihlala khona. One of them wayenezindlu wafika wanginika indlu ahlala kuyo maybe ngahlala lapho ma 2 months yeah 2 months ngafika ngahlala 1 month yaphela lo 2 months lo wathi waphela le 3 months le ayiphilanga ethola umsebenzi ngalinda ukuthi vele mhlawumbe bomathu edenye 1 month ukuthi ini ngihole ngizame ini thola enye indawo nakho sekwenzeka ini sekwenzeka lento Bawuhlala mahala khona lapha or bawubhadala kancane nje. bengimnika yona le cold drink mhlawumbe makuthiwa nginamasentinyana or nasekhaya mhlawumbe bangisendelile inini mhlawumbe ngimnile o 500 le 400 rand yabo just Mkhaya uthini man? into enjalo. So wawela phansi and then wavukela eICU. Ungazi ukuthi kwenzakalani manje. Yeah mina ngaphaphama nje sengiphaphama nje lapha engikhumbula khona mangiphaphama mina ngibona ba and then manje ubani laba yabo khuluma omunye omunye my sister ethi ngamuzwa yethi nangu uyaphaphama ngithi uthi nangu uyaphaphama yini manje hayi ngithule yabo ngambona nje exactly into eyi-drip ne wafika wayibamba kanje angibonanga kwenzakalani lapho afike qeda ukuyibamba kwathi ngakusasa ngaphaphama sengisewodini yabo bangifathe ngezinto le amabhande la yabo bengifaka ini lesigubhu sokuchama ini yabo yabo ngahlala maybe sengalala mhlawumbe ngahlala boma 3 weeks esibhedlela. sengiphumile ngale ICU. ICU okay. ICU angazi ngahlala isikhathi esingakanani la ngikhumbula la ngala ewodini lapha singase ngi-right khona yabo mabesho bathi abantu bebekhuluma nami yabo kwesinye isikhathi ngibaphendula kwesinye isikhathi ngibaphendule yini indaba engayibuzanga yangithola ngahamba ngaye ekhaya ngathi ukuhlala ekhaya ngathi ukululama kancane ngapick up so into engakabi right ngayo la yabo maybe mhlawumbe kumakhaza kuyavuvuka noma mhlawumbe ngizophuza into ebandayo into enjalo noma mhlawumbe ngizolala ngalesi side mhlawumbe isikhathi eside kumele ngilale ngalesi side leli either isiso or ngibheke phezulu awusakhona ukulala ngaleli side ngoba ini motho ngiyakhona ukulala ngalo but akumele ngilale ngalo kakhulu. Yazi indaba le ayingiphathi kahle man Serious angazi ukuthi kwenzekeni kahle ukuthi kube nomlilo lo umlilo I hope khonto eyayenzeka phansi ada mhlawumbe babebhema ayida khonto abayenzayo yabo ngoba sesibona manje nakhona mase sibuka la emafonini na ku TV ukuthi kunomuntu owaboshwayo uyaconfess ukuthi nguye washisa laphana duku yena wayifuna ini indawo yokulala kahle ejele nanokudla ukuthi wayefuna ukushintsha impilo yakhe akusiyena owenza lanto leyana akayazi uyabo nathi gcina singa understand ukwenzakalani sase sijabula sihlapha sithi no ubulungisa buzovela nakho chiki ethi lo muntu yena wayenzani wayefuna ukuyeka ama drugs ethola indawo yokulala ethola nanokudla zamshintsha impilo yakhe phansi bekungimkhuki divide ne beki open space enkulu maybe le ndawo leyo mhlawumbe ungayithamza mhlawumbe kayi4 kayi4 phansi
bongayithamza kayi4 yeah So bayenza ba divide bayidivide ngamabhodi so amabhodi. yeah yabo So usho ukuthi phansi bekuyimikhukhu okay. bese kuba first floor izindlu, second floor izindlu, third floor izindlu. Kusho ukuthi mawuya ku second floor, third floor hamba ngama steps, right? Yeah. Mara mawufika ku third floor, maybe kune passage whereby there's like multiple rooms as well. Yeah. Kune passage la izindlu ngala bese yini kuba open space yabo. Engala kunempompi ngala esayidini. Uyabo. Akunamabatla nani umnyango kuphela nje. Iminyango kuphela. Ibhakle lali la phansi egethini. Oh. Yeah. Ngoba lapha bebeqasha umunye ubaba. Ngicela ungambizi ngegama. Yeah. Bebeqashe umunye ubaba wayehlala eminyango. Esebenza ukuvula igate evala igate. Uyangithola. Wayekunguye futhi mofuna indlu uzofuna ukurent wokhuluma naye. Yena efonela abakhulu ukuthi ukhona umunye umuntu ufuna iroom la. Ngoba esayidini kwakune flat nalo labelikhande yini abebelikhande phezulu kwi basement babelikhande imikhukhu phezulu kwakuhlala kulamathanzana kuphathishushumisa ama drugs khona. So in the building that you guys used to stay in okunganabantu bokudayisa Bebedayisa imizimba, yeah. babekhona andla ngaphakathi kwakudayisa ibiya idakamizwa vele abosisi vele abadayisa imizimba the most basebenzisa idakamizwa. So bahlala khona Abanye lapha. bahlala khona la ngaphakathi, abanye vele badayisela khona la ngaphakathi. Uyabo? Kanjani baletha ama clients inside? Wabo uyabo Yeah. yakuza nama client abangene khona phakathi. Uyabo? Ayina mhlawumbe umunye uyafuna khona la ohlala khona phakathi, uyafika yamnokhela. Yeah. Lungithola wami. Uyabo? Hayi kwenzakalani eGoli ekhaya? Ayikho. Kwakuyigoli kudala la kwakuyigoli kudala kusahlala obaba. Hayi. Serious. Hayi cishe walimala mkhaya. Ngalimala hayi kancane. Cishe washona mkhaya kahle kahle. Ngalimala. Phela mina even nomathi ngiyakukhombisa la ngisho la ngangisewa amabhodlela konke ngapha ngemuva. So simangiphuma lapha vele lapha into uthi the way mina ngahlala kuthiwa ngikhona ngiphuma ngewindi. Ngabe mhlawumbe ngashonela khona lapha. Sho ukuthi And lo mfana uthapha ngimtholanga mina ngake ngicabanga ukuthi siphihlize iwindi singene. Siphumeni ngaphandle. sure. So if you didn't break the window, I'm sure bowuzoshonela khona lapha. Ngoba khona inqwaba yafela khona phakathi. Ubuyele lapha wayobheka ukuthi kunjani manje. Ya ngabuyela. Ya ngabuyela ngibuye emakhaya. Ya indawo khona kwakusengena omaqala yini bedonsa ikhopha insimbi ini. Kwabaqasha amaphoyisa imetro neba. Simanje sivaliwe kanje sibiyelwe. Yeah sibiyelwe inini. Manje uhlala phi? Uhlala eFlatden? Yeah ngihlala eFlatden. Awusabi? Ngibona phela yabona mhlawumbe ngila ngihlala khona mhlawumbe ngisafety loba alifana leliya. Uyabo. Khona lokho kuyafika nje yabo. Phinde kuphele. Mara mkhaya ama flat lawa asekhula akekho right man mkhaya. Wonke ama flat awekho right. The problem ama flat aseGoli anti yabo lela nalasha eduze kwalo kwaba nelikuthiwa yini iDelvas. Yeah, Devils number 1 close. Yeah. Yabo. Nalo lasha. Mathe malisha iselenti le baphuma abantu khona kwashona ngamuntu balashe emini. Kwathiwa abantu abahlali balapha nabaphume. Liyabheda kusini. Lathenga ukuthi lathenga ubani? Kubani? Lelibonda lelashayo baqhubeka nje bafaka uthayela lapha sekuhlala abantu. Kodwa bathele bona alikho right. Manje unzima ukuthi umkhonyovu wenziwa abantu abaphezulu.
vele thina esiphansi vele asinasey noma ngihamba nawe emkhaya ngithi nje njengamanje asambeni siyowubuka iDelvas uyibona ukuthi njani kodwa kuhlala abantu bayarenta namanje bayarenta boma 2000 rand so liya owner umuntu bathi indawo wayithenga asazi wayithenga kuba and animazi lo muntu lo or uyaza time to time siyambona phela athi abamazi umngani namaphoyisa uzokhuluma mina phela thina sinapha hayi mkhaya uthini serious are you saying ukuthi some of these guys who hijack these buildings bayabaza amaphoyisa amaphoyisa ayazi hayi mkhaya ngi-understand serious ayazi amaphoyisa phela amaphoyisa uqolo nje kancane emkhaya kuphuma kancane esihlokweni amaphoyisa angazi ukuthi lapha kunamanageri adayisa ama-drugs awasayiphathi ilunch imali elunch ayithatha lapha ayakoleka uyangithola lapha yazi kune-corrupt lapha ayangena yazi ukuthi ekuseni uthola uthatha imali ye-breakfast imini ilunch kanjalo yonke into eyenzakalayo amaphoyisa sekazi kusho ukuthi amaphoyisa ayabenefita from this crime futhi ayabenefita so if maybe they say something kusho ukuthi bayazi ukuthi they will never benefit as you are saying bayazi kwenzakalani naleli flat engitshela ngalo ukuthi kwakufika usindiso kube yileli flat leli lalinemkhukhu ngaphezulu kwakudayisa i-drugs liphekwa khona amaphoyisa ayefika khona azokoleka usuku nosuku ashintshana so ayazi ukuthi lapha kudayisa ama-drugs ayengabuphi umuntu ayefika ingene ekoleka imali or kuphuma umuntu iTanzania linika iphoyisa imali lihambe sho ukuthi mawuhlale lapha 4th floor so uyabona even amaphoyisa ilapha phansi noma ungahlalanga e4th floor umile kanje uyayibona tse ingene ithi beyinika imali ephume ehambe noma ime qhamuka umuntu evele ewindini eyinika imali and then behambe bazobuya maybe tomorrow kusasa kuphela kanjalo and I wonder babanikeza malini yes I don't know ngangihamba manga bayakoleka every day bayakoleka sho ukuthi lento ama-drugs eGoli ngeke siqede ngeke iphoyisa bhuti wena ungeza namaphoyisa kimi uthi 1 2 so yi3 ne 1 2 3 sidayisa ama-drugs wena ngathi uzoyasiceba ngithi uneshow ukuthi vele siyawadayisa ama-drugs bozifonela kuqala ukuthi fihla nama-drugs yabo manje ayikho into ongayenza zonke lezi zinto ezenzeka nje kulama flat lawo amaphoyisa ayazi lama flat lawo ba hijackiwe qhamuka City Power hayi bonke abaka City Power fe bekhatha ugesi angithi andabe emnyama bela bemnyama ngithi ugesi about cocaine omunye oka City Power bembize nguye ozolungisa lo gesi lo bemnika imali elungise wona lo gesi lo kuqhubeka iflat irun ugesi lento lengeke iphele manje ngeke iphele emkhaya hayi no ngeke iphele angeke iphele manje lento le ngeke iphele fanele le ndawo le ukuthola ama build la la hijackiwe ayavala ngeke amaphoyisa amanye asuka nezindlu khona phakathi yabo mhlawumbe azothatha mina afake mina mhlawumbe anginayo indawo yokuhlala mhlawumbe nginethi nazi izindlu zi15 ezami ziwu3 yabo owami sengukhethe walezi zindlu lezi ngiyakoleka imali ngiyamnikeza imali ngithathe yami izindlu zami lezi anginikeza neziwu3 yabo umlilo mawungaphuma lapha abantu bashona bayagijima bayasaba bamela le ekudeni kuba ngathi abazi lutho anti bayazi into ebhlungu lama flat lawo wawukuthole umuntu ekseni eshonile yabo badawa utshwala babambane bephezulu baphosane phansi ubona umuntu awuthi kushila umuntu ushonile bambambe bamdedela phansi kuthiwa ngaza bayakhona ukuthi lento lesiyibona on TV it's just 5% khona ezinye izinto esasiyibuka live kanje yenzeka amkhayamele nize lapha ngizobona ukuthi wenzakalani yazi kumele uze one day ubone yenzeka lento le
ngeke ubelieve Mara igoli CBD alikho right mara. alikho right Gijima ama drugs left and right. yonke into mina ngiyamxolela umuntu ohlala elokishini sana umuntu ohlala lapha serious yena ngachoma lo hlala la downtown edrobheni ethi hayi mina ngihlala mina downtown phakathi edrobheni eflatini akuna peace Mara ukho bad mkhaya yazi. ekubhethi kunakusise kahle ukusise kahle mhlawumbe ungabuka la So mkhaya ungitshela ukuthi most of these hijackers, most of them they are South Africans. abala abangale ngaphandle ama Nigeria in wona bayawathenga yabona njengokuthi na ibuilding thonla laphe ayikho right sikhishwe iNigeria lishomane nabantu abasebenza ka government bahambe febenze iphepha ilifong Kong eligunyaza ukuthi le yini ile flat balithengile bafike belilungise elipende hayi ukuthi nefike elipende lapha nalapha shamathasha kungena abantu bahlale akekho inspector ozayo ezolicheck ukuthi le flat li ready for ukuthi ngahlala abantu Amaphoyisa abafika ayithathane la nina. imali kuphela gijima imali kuphela ngeke ngahlala kulinye iflat ngiphume kulona bengibhadala 2.5 wahamba ugesi uma 3 weeks kodwa ngiyabhadala mina ngala kodwa nginagesi ngala kunezinto engiyithengile ngisebenzisa ifridge ziyamoshakala yena kanandaba bayithola imali yakhe nje case close uyabo Mkhaya usho ukuthi lapha impilo iyachubeka nje ungathi abantu sebajwayele kahle kahle. lapha nje kahle ngathi umuntu unaka impilo yakhe ngathi kahle umuntu mayikhona kuyena ukuthi achieve something ngawe yabo Sho ukuthi ukhona umunye umuntu usuke emakhaya wafika lapha eGoli and they know ukuthi I'm staying in a building that is hijacked futhi abanandaba. inqwaba Yeah ne. yeah Abantu bazoshona mkhaya. kabuhlungu Ay. kabuhlungu You know ba relaxile manje but when the fire breaks out imagine mkhaya uzilahlela from second floor washaya phansi ashaya phansi wasilahlela ngewindow ngewindow wabhedliza iwindow nje phihli waqala waphuma lokuqala ngeza mina Hey mkhaya yabo ngitshela mangakubona nje la nginesikanje sila yeah la ngisika khona amabhodlela anje konke la yabo la ngiyabona Oh ayisila kuphela yila ngiyabona nala kancane nje nala emuva futhi mkhaya ngale maloko ku serious ukuthi nje yabona uNkulunkulu mhlawumbe mangakathani ukuthatha yeah phela mina emkhaya umuntu uyahleka nje umuntu obasokalula mina bebengiposta kanje bethi ngishonile bathi rest in peace mkhaya ngibonga impilo yakho yeah ifamily yakho yakudinga yabona yeah ngeke ushone lezinto ezisnacks salapha eGoli lapha uyabo mara ngiya-understand because you didn't want to stay there isimo yeah umsebenzi uphelile uzowenzani hayi ukuthi hayi manje hayi ngahlala ngathola isifundo ukuthi kahle mina njengamanje mina ngiyawuxolela umkhukhu sana ukuthi mathiwa ngiphelele umsebenzi ngiyohlala lapha ngoba phela kahle i500 ngingakhona lapha ngithola umkhukhu ngihambe ngiyohlala emkhukhwini yabo serious anda ngiphelele umsebenzi angisebenzi waye ngahlala emkhukhwini ngoba umkhukhu phela motho kuyasho uyakhona ukuphuma ugijima ubaleke uyabo ngiyibona emkhukhwini kungcono yabo lapha ngithi ngizwe bathi kunani kunekomite in yonke into yakho hlezi straight yabo phela lapha nakunanda umuntu uyazinaka angingena ukuthi mina wena uhlala la na indlu yakhe indlu yami la ukuthi wena ufuna ukulala kanjani ngizodlala iRed ngesikhathi ngisithanda lingaze kuze kuse yabo so iflat elibhadara lingcono kuyazi ukuthi ngesikhathi esithize uRed cut off
Ngicela nyana amagama towards these people that stay in these illegal buildings lapha eGoli. What would you say to them? Mina into engayisho kubona ngathi mina bafowethu ngiyanicela azameni ukwenza ngenye indlela lento lena hijack kwama-building yabo singayiphasisi singayivumeli asibambaneni sibe munye anginisoli anginiblame abanye isimo kodwa ke azameni bafowethu ngisho kanjalo ke Mkhaya ngiyabonga. kubonga mina Ngibonga isikhathi sakho. Thank you. Thanks. Ngibonga impilo yakho Mkhaya. Cishe wasishona Mkhaya. Yes. Throwing yourself from second floor to the ground. Yeah. It's not a joke Mkhaya. Yeah. It's a miracle Mkhaya. Umhlolo lo. Khona kadlale kungcono base ngiyakhona ukuthi lapha ngichazele umunye umuntu yabo iqale ngangakhona nokuchaza yabo Ngiyabonga Mkhaya. bonga mina